Sanibonani Thokoza. Igama lami ngingumduduzi Hlatshwayo ngikhulele eNgwavuma eNyakatho neKwaZulu Natal. Ngisakhula ugogo wayesixoxela izinganekwane ezimayelana nemkhofu, omantindane, ukuthwala, ukuphehla izulu, omamlambo, impundulu, nanokuthi uma uhlanganisa umuthi othile nomuthi othile kwenzakalani, nanokulapha kwesintu noma okwendabuko. Manje sifuna sihambe mina nawe siye kulomhlaba ongaqondakali, sifunde okukhulu ngawo. Sifunde nokuthi ingabe yiqiniso noma inganekwane nje esasixoxelwa yona ogogo. Asambeni ke. Kwasukasukela. Namhlanje ohlelweni lwakho luyintandokazi Kwasukasukela. Sokhuluma nomkhulu Zulu oyisizukulwane sesikhombisa musuka kumbumbo wesizwe samaZulu ilembe leqamanye ngokukhalipha. Undaba ezitha kungomelapho wendabuko. Uzosifundisa kabanzi malungana ngempepho. Indaba ezitha. Impepho ikhambi thizeni ngesintu ngelesintu. Impepho iukuxhumanisa ophila ngokwenyama nosedlule okwela umathongo. Uma usebenzisa yona uyisebenzisa la egameni lokuthi usufuna ukuxhumana noma udlulisela umlayezo nowabe uyacela kwabadala ukuthi ucela lokhu noma kunaleso sikhalazo okhala ngaso ukuthi babe nohle bakuzwela ngoba akungeneki ngale kwelamathongo ukuthi ufuna ukubeka lokho ufuna ukubeka ngaphandle kokuthi ushisa impepho. Njoba nansi ikhona nje lapha ngazi noma nganivezela ukuthi niyibone. Kulungile ngingayiveza ilikhambi elinje ayithengwa ayiphumi ngaphandle eSouth Africa noma ingakakhona ekhantini kodwa nakhona la mangiphuma ngiyakwazi ukuze esikhathini nje singange-hour ngabe sengiyitholile iyona mpepho la ekwazi ukuthi isixhumanise nomsamo. Ibaluleke ngalendlela ukuthi njengoba sengishilo ukuthi akwazi ukwenza lutho ukuxhuma nokucela kwabadala ukuthi nofuna ukuye noma ufuna ukubika ini naku lo mzi ukhona nje ngene kuona ngaphambi ngibe na kwakuyiwona oyisebenzisa nokuba ngize kube nomsamo kube khona lo msamo iyona ukhi kakhulu ngoba ayikho into ongayenza ngaphandle kwempepho. Ngaleyo ndlela nje iyona ebalekile newudondolo lwethu thina ngokwesintu eminyangeni nasemvelweni yethu njengabantu besizulu. Kukhona la okwabe khona ukuthi itholakala laphi sengishilo ngathi siyithola khona la kukhona indawo la ekheka khona entabeni imile ibe ikhambi ibise iveza ke lezi impawu zakho khona okukhona njenganalokho iveze lokho ukuthi sivuthise ingakwazi ukushisa ukwazi ukuyishisa ibisini ukuyiphunga lokumpepho. Nanokuthi ke ekubuzeni futhi umbuzo engingawuthole lona othi iyabakhetha nabantu impepho. Yebo impepho iyabakhetha abantu kayishiswa noma ubani ozwa ukuthi akayishise njobe nezandla zokushisa. Mina njengami nje kwakusekhona la ekhaya ke nje okukwaZulu asibabize obaba ngokuthi ubaba sithi abantwana ngiziyeza lapho mhlawumbe ngasekugcineni sengiyibeka ukuthi kungani kwakuwumntwana omdala owela nje umntwana ongizalayo owafika isikhathi lapha athi khona wangibiza ucecela uNdlonkulu umama ongizalayo athi akashiya akenza utshwala besizulu akayengachazeli ukuthi benzela utshwala besizulu wafika la ekhaya wasebiza mina ngize endlini yangenhla kwagogo wami hama goqeduze kwakhe wasesebika ke
bikela abantwana bonke cha nange umfana sengiyambeka ukuthi yena ozoshisa impepho la ekhaya uma ngingekho ngabibikho izinto ezizoma mangingekho ngisemadokeni kodwa uma ngikhona uyimsebenzi ethe xaxa ngiyosebenza ngikwenze lokho kusho ukuthi ke wangigcoba ngaleyo ndlela ukuthi ngayishisa impepho nami mase kufika esigabeni sokuthi kubafowethu ongakafiki lapho impepho inomgomo futhi ukuthi awuveli nje uyishise impepho ungakafika ezingeni lokuthi ishishe njengoba sengishilo ukuthi ukhona umuntu okubekayo kwabadala ngokushisa impepho uvezwe emsameni wakho ukuthi usungayishisa impepho okwesibili kuba nalento ukuthi kumele mawugane iba nonkosikazi ukuthi busukwazi ukushisa impepho uma kwenzekile washisa impepho ungakafiki kulelo zinga kusuke kuyinto kuphoqa ngoba noma kuthiwa basekho abantu abakhona umuntu wesifazane ke oganile wathela ngenyonga kaye emsamo wesinye isibongo lapho ongekhona kube eganile khona ongenani uma nengane yomfana uhlala ngale kohlangothi lwabo lesokunxele ngoba ngicabanga ukuthi yawazi ukuthi ngokwesintu inhlangothi njengoba uhlezi nje uhlezi ohlangothini olulungile kwena ngoba ungowesifazane uhlangothi lwami mina olwesilisa lo lwesokudla uyahlale ngale ke endlini yempepho yangenhla ahlale ngale bese etshela umfana ukuthi shothani ithi umfana bese elingisa umama wakhe ngendlela amtshela ngayo ukuthi ubika ukuthini noma ucela ukuthini lapha emsamo ngaleso sikhathi ingisebenza kanjalo ke impepho ayiveli nje ngoba njengoba ke ngithi njengoba ngikhona nje ngimdala ukhona umfowethu usibusiso ngelamayo usibusiso akakwazi uvele eshise nje nempepho ngaphandle ukuthi unikezwa yemilungelo lokuthi akayishisi yabona njengoba manje usekulungele lokho njengoba ekhona nje kungisalele futhi ukuthi ngithi lapha kwakhe bese yangibiza ngithi akenze utshwala bese ngiyombika ngoba nami kwenziwa njalo ngimbika ukuthi nangu usibusiso sefikile ezingeni lokuthi lashisa impepho ungathi noma angikho mina bese kuba khona izinto ezizoma la ekhaya zingakwazi ukwenzeka ngoba mina kangikho ebekhona umfowethu ukuthi engayishisa impepho kumele ngimveze isikhathi esiningi indlu impepho ufanele ishiswe endaweni endlini ongeyabantu abadala kuyindlu yangenhla lapho ubika khona nalapho ucela khona ukuthi yini lo ukhuluma ngayo ongokwesibili impepho lapho eshiswa khona ishiswa endaweni efana nayo njengala kusesigodlweni lapho ocela khona ngokwendlela ngoba ekhaya njengoba likhona nje kukhona indlu yabantu abadala bala ekhaya bese kuba khona indawo yendlu yokwelaphela ishisela kulezo ndawo embili ebese kuzoba ke mhlambe angani noma khona lapho kusala khona kodwa ngizama ukuchaza ukuthi uma ushisa impepho nje uyayishisa endlini yangenhla uphinde uyishisa endaweni esesigodlweni njengoba sizalwa kukhona abantu abanokwenza kahle kukhona abantu abanokwenza kabi lokho kukukhunkula ngolimi lokujulisa isiZulu ukukhunkula kukuthakatha umuntu athatha ithuba lokuthi ngempepho bese idalwa esezenza ngendlela yakhe ukuthi izizwe yena ifocus kuyena kuphela kuyakuthi ke kulowo mzuzu uma wenzeka kanjalo uthola ukuthi isidalwa sesonakele nje uma kwathi uthinta impepho nje usho ukuthi wena udala inkingi khona ke indlela engenza ngeyesibili noma ngeyesithathu indlela yesibili kunekhubalo thizeni elibizwa ngokuthi ngumhlwazi igama leso sikhubalo lelo khubalo uyaluthatha lelo khubalo leli njengoba likanje uhlafuna emlonyeni kuphela kawulishise ziko yalihlafuna ukhulume nalo esemlonyeni alikhona ukwenza kabi ifana naye impepho kuphela ukuthi usuke wena ingashunqa impepho usuke ukhuluma ngalo uyaluthatha ke ukhulume nalo emlonyeni ubike lokho okubikayo ucashelane ukwenza kwalo ongase kwenza ukuthi lapha emndenini usenza ukwenza ngempela liba kanjalo nje thina nje sisebenza ngamakhambi ngeyilanga ufune sikuyenze ukuthi uya empepheni ngelanga ungaya empepheni usebenzisele lekhambi
kodwa kusasho into eyodwa. Ngeluleke nje ngokuthi ongokuqala ukuthi okunye uma ke ngithi mina nje ngoba ngingokwaZulu bese kuzothi nangu ugogo uMamTimande ngeke ayishise nje impepho yakwaZulu. Noma umzala wami ngoba sihlobene nomzala angakwazi ukuthi ethe isibongo sakhe azoshisa impepho yala ekhaya. Into leyo ngenze ukuthi ngoba nangu lo uzalo antoyi wethu la ekhaya ngakwazi uzoyishisa. Ayikho into enjalo. Ayikho into enjalo, ayenzeki into enjenganale. Usuke sekuphambene udala inkinga uma wenza njalo. Ileyo ndaba engayikhipha njengokuthi ngexwayisa ukuthi ungathi ngoba nangu umuntu uzalo antwami noma kanjani bese uthi uzoyishisa impepho. Nakho ke futhi ukuthi akuthi ngoba nangu umuntu ungowakwaZulu nje njengoba ngingowakwaZulu noma ibani usiyamthatha nje uthi akahambe ushisa impepho. Impepho ifuna uma uzoya empepheni ube umuntu ohlelekile ngokwenhliziyo njengomuntu oyizilele. Awufunakala utholakala ukuthi usukwahamba endaweni eney'thunzana ey'thizeni usuthi uzoshisa impepho. Akudingakali lokho. Ake ngilinganise nje ukuthi kade usemngcwabeni usubuya wena uzoshisa impepho. Yonakele le nto. Uyayona nje le nto uyayona uyayiqeda nje. Kade usendaweni ekabi ade impini noma kade uphethe intelezi thizeni. Intelezi yempi kade usempini uyabuza uzoshisa impepho la. Akuzwakali kahle. Ukhumbule isidalo noma inyandezulu zinephunga elisheshayo ukuze ukuthi le nto ayihamba. Sibe sesikhuluma nowesimama osehlukumezeke kakhulu ngesimo sedlozi. Lo wesimama ke wakwazi ukuthola usizo kumkhulu Zulu. Igama lami nguSilindile Ngwangwenya. Ekhaya esengwavuma enyakatho kodwa ngokuhlala njengamanje nginomuzi emhlanga eNgwelezane. Bangibiza gogo Ngwenya. Ukwazana kwami nobaba uZulu Mkhulu. Sazane kunezinto kunento ebingixakile. Ivele nguyena umelaphi. Kunalento yokuthi kwesinye isikhathi uma khona izinto ozenza ngokomsamo uthola ukuthi amadlozi khona la ahamba ngathi ayaxabana khona. Abantu abaningi ayibahluphe lonto. Then kukhona la engangade ngihamba ngiyakhona akaze ngiyalelo muntu. Ekhambeni kwami kulolu hambe engangiluhamba ngase ngihlangana naye oba umuntu ocela ulift khona la wayeyakhona. Ngokuxoxa ke nokuzwana kwemoya sasesikhuluma ngase ngithola ukuthi lento ekimi yayisisho ukuthi lento ekuhluphayo yena umuntu uzokwazi ukukusiza. Ngase ngikhuluma naye ngimtshela ukuthi kunento kanje. Ngafika kuyena into yayingihlupha ucabana kwemoya la ukuthola ukuthi emadlozini khona amadlozana esikhwele. Wasekhaya kumama wasekhaya kubaba khona lento yayumsindo phakathi. Then ngase ngifika kuyena uma ngifika kuyena wakwazi ukungisiza bese nginesikhathi ngizama kubantu. Uqala kwami kulapha ngaqala ngo1994 kodwa lento ibiloku ingihlupha up until now yena uzokwazi ukuthi ngisize ngalento yokuthi amadlozi amaxazulule njengamanje siku right. Nanoma futhi kukhona abantu abanye engibasiza ngingafikela umuntu obenesifo sokopha. Ngamzama ngayo yonke indlela mina kodwa engikwenzayo mina kube ngcono ukuphinde iqale phansi ngase ngixhumana naye ngenxa ukuthi bese ngazi ukuthi ukwasiza mina. Ngase ngiza kuyena ngimtshela ukuthi nginomuntu engimelaphayo kunento emhluphayo isifo sokopha. Wayesefika kuyena wangeza naye wakwazi ukumsiza kwaphela wanqamuka wangaphinde wamphatha. So kulezo zinto ezimbili engikhuluma ngazo nazinto engizaziyo ukuthi unesiqiniseko sokuthi uyakwazi ukuzenza ngoba izona zinto engifike kuyena ngazo wakwazi ukungisiza ngazo. Eyami wangisiza mina uphinde wasiza nomuntu engimelaphayo ngokomsamo wami. Mina ngizale ekhaya komama. Umama washadanga nobaba wami. Ngikhulele ekhaya komama.
ngathi mase ngina 10 years ngihamba ngolungisa umsebenzi wabantu abadala ngabuya ngina 13 shuthi la engangithwase khona abakwazanga ungisiza ngalokho bangisiza ngayo yonke indlela kodwa lokho ngicabanga ukuthi kwathi ukubaxaka ngokuthi khako mama abantu benyakatho khako baba abantu bala nganene so yena ngicabanga ukuthi kwabalula ukuthi ekwazi ukuyixazulula leyo nkinga ngoba amakhambi ala namakhambi asenyakatho awefani into engihlupha kakhulu kwakuwukuthi kube nalento yomsindo entweni zami engizenzayo noma ngithi ngiyabheka noma ngiyobheka kumuntu ngithola ukuthi thiwa kunomsindo kubantu abangasekho like ngiyabangwa uma ngabe ngisemsamo ngiphahla basekhako mama basekhako baba babe nesikhwele sokuthi bona angibanakile kodwa vele mina ngibhilonga ukubona basekhako baba ngibhilonga basekhako mama iyona into eyinqaka ke leyo bayinkinga isingiphathile mhlawumbe ngoba yathi kungiphazamisa nasemendweni wami ngaphuma khona kodwa futhi ukuphuma kwami ngathola ukuthi kwakuyiyona then ngase ngibuya ngizoqala impilo entsha ke ngicabanga ukuthi lesikhathi ngibona ake ngisukume ngoba ngiyabona ukuthi izohlala njalo into zami ibhidlisa zingakwazi ukuqonda kahle isingiphathile mhlawumbe baphelile 25 years idamani ikhona ngoba sengifika kuba uZulu akwazi ukuthi ngisizeke izinto ezazingihlupha ekuxabaneni kwemoya kwamadlozi ami emoyeni kwakungenza ukuthi uma ngabe kukhona into zami engizenzayo like ngikhulume nomuntu ukuthi khonto esihlanganisayo sizoyenza kodwa mase kufanele kwenzeke lonto kube nokuxabana phakathi kwami naye nase esimeni semali uma kunezinto uma kunemali ufanele izeke kimi ngoba ngumuntu obeyizamele ngenye indlela ngamabhizinisi amancane makufanele umuntu engikhokhela imali kube nokuxabana yonke into yami yayithinta ukuxabana into egcina isingenza ngibona ukuthi lento issue kakhulu lesikhathi ngiphelela umendo kungabibikho ukuthula phakathi kwami nomyeni wami decide ukuthi ngiphume uma ngabe ngiphuma ngase ngithola ukuthi kuseyiyona lento yomsindo eyenza ukuthi ngingakwazi ngoba nasekhaya bekuhlala kuba nomsindo kakhulu mangithi ngiyacina ukuthi yini ngithola ukuthi umsindo lethambe exabana bona nakimi kwenzeka lento eyenzeka kubona ilesikhathi ke sengihamba ngibuye ekhaya eMozambique kade ngiyombe imithi ngimfica kuba uZulu hike sengiyama ke ngiyamgibela siyaxoxa ngiyathola ukuthi uyinyanga then sengiza kuyena ukuthi ngizocela ungisize nenkingi kanje kodwa sengike ngabahamba abanye abantu before nami ngizamela ngokwazi kwami kwamakhambi kodwa ngahluleka uyena ke umuntu okwazi ukungisiza iprocess yalesi simo esasesilungisa sokuqeda umsindo kubantu abadala akubanga isikhathi eside ngafika nje kuyena wathi angize ekhaya wanginika ama direction ngafika la ekhaya then ngase wanginikeza amakhambi bathi kwase kuyikhambi lasihlanganisiwe xutshiwe waseshutha ngizofuna inkukhu uma ngifika ekhaya esikoleni sami ngoba ngumuntu osebenza abantu azokwazi ukungezela la kwakhe kufanele ngiye ekhaya esikoleni endaweni yamadlozi ami wathi ngifuna inkukhu then ngiyibike inkukhu ngikhulume ngenkukhu bese ngikhipha inyongo ngifake emanzini bese ngithatha leli khambi ngifake ngigeze ngikhulume nabo ngibatshela ukuthi ngizoqeda lo msindo khona phakathi kwabo emase ngiqedile ukugeza bese ngichela iceke ngihlambulule njengoba nami bengigeza ngihlambulule nesikodlo ngakwenza ke lokho inkukhu ewathi engakhipha kuyona inyongo wathi angizoyidla mina kodwa abanye abantu bangayidla bathi mina ngaze ngize ngidle ngoba ngeke ukwazi ukudla into kade ukhipha ngayo wena into eyinkinga kodwa umunye umuntu angayidla ngazange uyidla mina ngageza nje ngaqeda ngase nginikeza abanye abantu ababengayidla inkukhu izinto zasesibarathi Sivakashele umkhulu uZulu osebenza kakhulu ngabantu abadinga usizo ngokwesintu. Namhlanje ke yena uzositshela kabanzi malungana nomsebenzi wakhe. Mina ngumalusi okwaZulu. Ngizalwa uElot kaGomongo kaSikhotha kaMpande. Ngingwesizukulwane sesihlanu kusuka emzini wakwaNodwengu esibeni lesesayese salama samaZulu noma kushaka ngingwesizukulwane sesihlanu
ke ukuza endabeni yami mayelana noluhle nalempilo engiyiphilayo kuba kunezigaba ngaba nesigaba angithi isigaba sami sokuqala kungumsukane ngifika ngisebenza njengentatheli ngisebenza kwabona kwaku 1985 ngisebenza seyijaha nganaka ngikhumbula ukuthi nginesikhathi la ngathi khona indaba zemithi nje ngingendaba yayo futhi lento kwaba ngathi ngizondile kuthe ngelanga lithize ngabuya ngeza la ekhaya ngiyafika la ekhaya kwakuneyinkomo ke ekhaya ngafika kukhona inkomo yenza umuga nje engaqondakala ukuthi kwenzakalani ngabuya lapho ngathatha imoto yekhehla umntwana ongizalayo ngaqala ngeduka ngabheka le ngasenintini ngaseshow endleleni kwakhona into engiguqula ngafika ngivele ngiphendula imoto ngingafikile la ngoba ngayithethise nethi ngiyaphi ngiyangala ngayiphendula imoto endleleni akakho namafoni nama-cellphone ngaphendula ngabheka le kunodade ke ungakwaZulu wayehlushwa umkhuhlane ngashaya imoto ngakhona ngafika ngabuza kuyena ukuphi umuntu umzothile wathi lo muntu wathi udadewethu hayi wasengilayela ukuthi angibheke ngaphi ngaya khona ngamfica lo mfowethu lo emnyango wathi kade ngikulindile ukukhali kakhulu-ke ngapha ngaseyithunyweni ukukhali ngale ndlela le wathi kade ngikulindile angithi-ke ngaphambi uba izinto zenzeke ngathi nginenkinga ngoba la lingasekho ikhehla ngathi nginenkinga ngaya komunye ubaba wakuthiwa uMudlamini okuyinyanga eyayidumile nje lapha endaweni izifo enginokuthi zazelapha angiqali nje ngokuthi engisiza kakhulu kona izindaba zokuhlambulula nalolo sizo kakhulu ebese kuzoba ukusiza mayelana uma umuntu yenalento othi unhlangothi okwesithathu bese kuzothi yabona umuntu uma ngabe opha njengase ukugula kwamantombazane kugula umuntu opha lenda isanqamo nginikhiphela nomuntu lapha ngubeke phambi kwe nginelaphe nginabantu engibasiza kakhulu bese kuzoba nokusiza futhi kodade laba kuya ngokuthi kulukhuni lapha ekushadeni yabo lapha mawukhona ekushadeni hayi ngiyakwenzela nje nawe dad ngikwenzele nje ngokukhulu ukusheshsha in 7 days time so uyabona ukuthi wenzakalani akuzukuza nje kwesoka lapho kuvele kuze kube lula so kutshela ukuthi uzokukhokhela nini hayi ke ekutholakaleni ngitholakala ku 082 340 3892 ngikhona lapha nje banifikela ehabeni kusebuqilini igama lalomzi wena umzi kaSikhotha lo engihlezi khona isikhwama ke ngisiphethe nengisebenza ngaso ngoba uSikhotha ukhokho wami waleli ekhaya isikhwama esikamkhulu umbedle uma umuntu ehleze elalela indaba yakho somnandi ngamondi nginendaba la engiyidonsayo la kwena ngithi manguthola ngithola ukuthi unengilozi lapho uhamba nayo ingilozi ohamba nayo ithi kimi wena ingxako yakho ngenkulu into nongazothi uyayibheka udinga ukuthi ungaba nazo kodwa ke indaba ingenkulu uvinjelo la isimo sokuthi wawuzalwe ungowembethe uma uzalwe ngowembethe udinga ukuthi wembule kule ngubo ngoba uma kuya ngokuthi khonto elunguza yenhle empilweni yakho kuba naleli sitha la lengubo ukuthi uyembethe kumele ke wembule khona uzokwazi ngoba ifana nokhiyelele manje uma wenzelwa lesi sigaba salokhuthi wembule uzobe uyavuleleka ukwazi ukwenza izinto zakhe zibe sobala ukwazi ukucelela ngaleyo ndlela ke umuntu ofana nawe ufanele ukuthi avulela ngaleyo ndlela bese ke utholakalela imbuzi
nezinkukhu ezintathu ebese-ke wenzela ukukhamba kahle kahle umuntu ofana nawe ngoba umuntu uma kusuka kuthiwe uzelwe embethe kufanele enzele ukhamba thizeni oluzofakwa lenyongo ngoba kuvuswa le ngubo yakho buyembethe engazange yatholakala ngoba umuntu onjalo uyafuna ukuthi ukunyakaza nokunyakaza ekhula esikoleni uyayishisele lokho njenganansi impepho acelele ingane ethile usibanibani umzwandile uyahamba manje esikoleni umzwandile uyocela ukucinga amatoho izinto enjalo lonke igaba zakho zokukhula le mgubo yakho lokhu nje wembulwa nje wembulela esigabeni sokuthi uyovulela ukuthi yonke igaba zegaba empilweni yakho kokushiswa ke nomhlehlo walembuzi le evuse le ngubo yakho uzale embethe wangayithola yonke ezokusiza ke le. Mawufisa ukuthi ithimba lethu livakashele endaweni yangakini enenkinga, thatha le number ebhalwe phansi. Kwasukasukela. Mbukeli, siyaliqoqisa uhlelo njengamanje. Sizobonana ngeviki elizayo.